Incwadi kaJohn chapter 4 verses 4 kwakuswelekile ukuba uJesu adabule iSamaria. Ela ngibambela nje lo line kuphela bese uqala usuku lwakho. Kwakuswelekile ukuba uJesu adabule iSamaria. Ingalesikhathi uJesu edabula eSamaria wase wahlangana nowesifazane owayaziwa ngokuthi akayiphethe kahle. uJesu wahlangana naye wase wamsindisa, wathola ukuphila, wathola nokwamukela inkosi. Kodwa leli sentence leli verse lithi nje kwakuswelekile ukuba uJesu adabule iSamaria. Kunezinye izinto esizehlelayo ngoba uNkulunkulu uyazi ukuthi mase lezo zinto zenzakalile kukhona okunye, kukhona icebo likaNkulunkulu eliyofezeka ngokwenzeka kwalezo zinto. Ungathi mawuzibona zikwehlela unga-understand ukuthi ezintweni zonke beyingenzeka kwenzeka lokhu. NoJesu kwakufanelekile ukuthi akadabule iSamaria ngoba khona into eyayizokwenzeka. Kunomuntu namhlanje ozama nokusaba uNkulunkulu, ozama nokubuza uNkulunkulu imibuzo kodwa impendulo akayitholi ngezimo akadlula kuzona. Bekufanelekile ukuthi ubhekane lezi zinto odlula kuzona ukuze kufezeke icebo likaNkulunkulu ngempilo yakho. Ezinye izinto ezisifikelayo asithandi kodwa imphumela yazo yona esithandayo. Wesinye isikhathi masehlela wayizinto siyakhala sisola uNkulunkulu sithi uNkulunkulu usikhohliwe, kanti mazi zehlela lezo zinto zisize kutheni kufezeke icebo likaNkulunkulu empilweni yethu. Kwakuswelekile ukuthi kube khona abantu abakushiyayo ukuze uzokwazi ukusondela enkosini. Kwakuswelekile ukuthi kwesinye isikhathi kube nezinto ezingezinhle ezikufikelayo ngoba yizo ezizokuphushela enkosini. Khona into uNkulunkulu akayenzayo mayisenzeka usuvela unga-understand ukuthi uNkulunkulu kuvumele kanjani, kodwa mase kudlulile bese uyabona usuhlanganisa ubone ukuthi bekufanele ukuba lokhu kwenzeke ngoba kuba kwenzeka ngabe khona enye into uNkulunkulu akangayenzanga empilweni yami. Ngakho bekufanele nawe ukuthi kube khona abantu abathi abasakusupport. Bekufanele nawe uyithola usulahlekelwa abantu abathile. Bekufanele nawe abantu bebethe bazoba nawe kube yibona abakudayisayo ngoba mase bekudayisile sebekushile bakunikeza ioption eyodwa yokuthi ufune uNkulunkulu ube noNkulunkulu. Ezinye izimo uNkulunkulu asifaka kuzona uyisifaka kuzona ngoba esuke efuna iattention yethu. Ngoba masingekho kuzo siba busy nezinye izinto size sikhohle nokuthi konje khona uNkulunkulu simkhumbule mase kunezimo engahambi kahle. Simenze uNkulunkulu 10-111 simcabanga kuphela mase zishubile izimo kanti ufuna simdinge ngazo zonke izikhathi bese lethi isimo bese sikudonsela enkosini, isimo bese silethi attention yakhe enkosini. Ngakho kwakuswelekile ukuba nawe udlule kulento odlule kuyona ngoba khona into inkosi eyisebenzayo. Kwakuswelekile ukuba nawe izimo zikunethe kancane empilweni ukuze uzobhekisa amehlo akhe enkosini, uyokhuleka enkosini, uyobiza uNkulunkulu. Lezo zimo ezifikelile zizokwakha, zizokukhulisa, zizokuqinisa ukhakhaye. Ngabone ngathi zizoqeda ngawe, ngeke ziqede ngawe kodwa bekufanele udlule kuzona. Kukhona itraining obuyidinga, kukhona ipage uNkulunkulu befuna ukuambulela lona ngalezi zimo odlula kuzona. Azifikelanga ukuzokubulala, uzoqinisa ukhakhaye, uzonikezwa amandla amasha. Ngakho ungakhala ungayitshela ukuthi uNkulunkulu ukukhohliwe. Ukhona, uyabona, uyakuzwa futhi nezinyembezi zakho uyayikwazi ukuyifunda. Bekuswelekile ukuba udlule lapho ngoba kunezinto ekumele zakhiwe kuwe. I am Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.